Hayi cha nikhona sine. Kanti uhlala usisakela ngokuthi indoda yakho le isigori i-stakeholder lapha ku-Durban July awuchazi ukuthi kanti isuke iyoqubula uSomizi. Hawu hayi cha shem qomana sinamona. Uhlala uhleka amadoda ethu ukuthi anemkhaba kanti eyagijimela ukuyoqubula amanye amadoda. Hawu ngiright shame ngomkhaba wendoda yami futhi sengizowubrusha ke manje ngize ngijabule ke mase ngubrush at least eyami indoda iqubula umnotho ayiqubula amanye amadoda. Hawu hayi qhubeka nezigora zenu. Uyojima nje everyday ujimela ukuthi uzoqubula enye indoda. Hayi cha nikhona sine. Hayi qomani shame asinamona qhubekani namadodeni. Ngeke nje mina ngeke. Hawu kodwa uyakuqubula nje wena noma ugcina nokuqubula amanye amadoda. Hayi angeke ngayisho kodwa indaba yezigora ngathi is not make sure. Hawu hayi nikhona sine isibindi senu ngiyasaba. Yazi ngiyasaba unesibindi esirastile. Mina bese ngidilithe ngisho inamba yakhe nje indoda yami kade iqubula enye indoda kubuka umhlaba wonke. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.